Kubingelele mbukele ngiphinde ngamukela kwesimanje sekusela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi kusakhalwa ngalo ke ukhozi noma ke isinqumo esithathwe ulona ke ukhozi ngengoma ke ezivoteliwe ukuthi ke zikwazi ke ungenela kwi top 10 ke ezonqamula ke wona ke unyaka umlandeli womculo masikandi ke uyakhala ngempela ukuthi ke ingoma kaBaba ke uThokozani Langa ivotelwe kanjani futhi ke ingene kanjani kona ke unyaka noma ke engomeni ke ezohlukanisa ke wona ke unyaka mbukeli ngabe wena ke mbukeli uculisekile ngayo ke i top 10 yalo ke ukhozi noma nawe khona ke lapho ke oshaya khona ke amakhala ukuthi ke khona ke isandla semfene kuyona ke i top 10 asiya lapha ezathu i comment section mbukeli bese ngikupha nansi ke i video yakhe ke umlandeli ke okhala ngalo ke ukhozi nazo ke inqumo zalo ke ukhozi nge top 10 yakona ke lo nyaka ka 2024 siyabona ke unyaka ka 2025 siyabonga bafethu nina kushuthi nizothula nina ningasho lutho ngalento eyenziwa ukhozi ngothula nje ningasho lutho ngathi anibonanga bafethu ingoma kaBaba uThokozani Langa usomnandi bedlalwapi no mina ngiqala kumina ukuyidlala sengiyibona ohluni angeke ngiyozwa ukuthi hayi bafethu ngeke bedlalwapi bafethu ifike kanjani ingene kanjani yabo siyazazi ingoma etrenda khona sizwe emhlaloso ekhebere bebe hashibe sisayo lo December uzoba mnandi lo sifaka inyongo la emarasteni la ngemumva siphatha amashoba sifaka amabhaye zangoma sigide kube mnandi kube nje awu phuma top 10 kudla usomnandi yasabeka nje ngekhekhele inyosi hayibo kanjani ukhozi ngeke nje lize lenza into eright unyaka lo nyaka ukhozi kufanele ukuthi kube khona into ephuma eceleni eliyenzayo yabona nyaka nonyaka kumele lona liphume bafethu nina kushuthi nizothula nina ningasho lutho ngalento eyenziwa ukhozi ngothula nje ningasho lutho ngathi anibonanga bafethu ingoma kaBaba uThokozani Langa usomnandi bedlalwapi no mina ngiqala kumina ukuyidlala sengiyibona ohluni angeke ngiyozwa ukuthi hayi bafethu ngeke bedlalwapi bafethu ifike kanjani ingene kanjani yabo siyazazi ingoma etrenda khona sizwe emhlaloso ekhebere bebe hashibe sisayo lo December uzoba mnandi lo sifaka inyongo la emarasteni la ngemumva siphatha amashoba sifaka amabhaye zangoma sigide kube mnandi kube nje awu phuma top 10 kudla usomnandi yasabeka nje ngekhekhele inyosi hayibo kanjani ukhozi ngeke nje lize lenza into eright unyaka lo nyaka ukhozi kufanele ukuthi kube khona into ephuma eceleni eliyenzayo yabona nyaka nonyaka kumele lona liphume